Photosynthesis. Photosynthesis is the process whereby plants manufacture their own foods through leaves, through ilanga. Mina ngangithanda ukuba i-cardiologist. Yazi ngangithandani? Yini cardiologist? Udokotela wenhliziyo akushiyo ukuthi heart esibhedlela kuthiwa cardio. Yazi ngithandani lapho i-pulmonary circulation. Ngalesikhathi igazi li-deoxygenated linyuka nge-pulmonary vein liyokwenza i-exchange of gases through your lungs. Mangabe ukwazwe ngentshumentshu noma i-screwdriver uba ne-blood clot ngoba awuphi njengomuntu oshawe ngocelemba ngobhushu bese uba ne-coronary thrombosis ngoba une-blood clot bese uba ne-coronary thrombosis. Yabona la mawusune-coronary thrombosis ke futhi uba asphyxiated. Mawune asphyxia, you are lacking in oxygen. Umuntu la une-pancreas la esecrete hormone ekuthiwa insulin. Mawube ne-over secretion noma ile secretion uba ne-diabetes mellitus. Ogogo babethi ushukela amabhonate on falates ferrous. Fana lama kuthiwa kutholakala isidumbu phakathi kokusa la. Kuthiwa khona umuntu ofile amaphoyisa afika ashuthe la esweni ukuthi who's the last man ogcina ukumbona. Manje mo affectekile ngomuntu une-retina ne-people la. Uba ne-retinitis pigmentosa, that is a pigmentation of a retina. Are you still with me? Hayi ngiyakuzwa Maras. Ngiyabonga. Asilalele mfethu baba. Hayi bakuchazelile.